Bazalwane kafushane nje ngeke ngisaba mude. KwabaseKorinte 6, Korinte 6 verse 20. Abasekorinte bokuqala chapter 6 ivesi verse 20 afundeka kanje: Ngokuba nathengwa ngenani elikhulu, ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Chapter 7 verse 23: Nithengiwe ngenani elikhulu, ningabi yizigqila zabantu. Aw, haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Uthi uverse 20, ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Haleluya. Kushuthi kunomusa owehla wehlela umuntu. Kushuthi umuntu wayenenkinga exakekile. Haleluya. Kushuthi umuntu wayenamanye amathemba. Haleluya. Kwase kufika umuntu ozoba ihlengo owazokwazi ukusithenga ngenani elikhulu. Lenani akade unalo elingeke lize lifane naleli nani onalo egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Futhi leli nani elikhulu elikwazi ukuthi lingene kuyo yonke indawo, nongenamali uyakwazi ukungena egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. No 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 nongalungile uyakwazi ukungena, ukuthathwa yileli nani lizomlekelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Sikhuluma ngani ke bazalwane ekseni? Sikhuluma ngomusa kaNkuluNkulu. Haleluya. Okwazi ukumtakula umuntu, umusa kaNkuluNkulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Sikhuluma ngoJesu okwazi ukumsusa umuntu, okwazi ukumshintsha umuntu indlela akade ecabanga ngayo, enza ukuthi acabange ngalendlela kaNkuluNkulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Ekuseni sizokhuluma ngalomusa lo owashiwo uDavide. Haleluya. Wathi, bongani umusa kaJehova ngokuba umile phakade. Haleluya. uDavide ubongani? Ubonga leli nani, ubonga ukuthengwa ngenani, ukuthi ngempela ngangingafanelekile, kodwa ngenxa elomuntu owehla wazongilekelela, nami sengingoba sebukhosini egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Angithi masiqhubeka lapha, umuntu ke masethengiwe, haleluya, useyakwazi ukuthi abonge uJehova ngomzimba wakhe. Haleluya, egameni lika Jesu. Haleluya. Kusukuthi umzimba wakhe ubungakwazi ukuyibonga inkosi, kodwa ngenxa yokuthi sekufika inani, haleluya, sekunendawo la angasatholakali khona. Haleluya. Ekseni usekwazi ukuthi umzimba wakhe nje awunikele enkosini, athi okwami sekokwenkosi, okwami sekuthi nje sekufanele ukuthi ngidumise uNkulunkulu, ngithi bayethe Nkosi, ngithi ngathengwa ngenani eliphakemeyo, ngoba kunomuntu ofikile wasokwenza ushintsho egameni likaJesu waseNazaretha. Oh, haleluya. Ekuseni bazalwane, sathengwa ngenani eliphakemeyo. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Singabasebukhosini basezulwini. Oh, haleluya. Singabanaziri bakaNkuluNkulu. Haleluya. Kunezinto esingasazidli ngoba sathengwa ngenani eliphakemeyo. Oh Nkosi yami, kunendawo esingasayihambi ngoba sathengwa ngenani eliphakemeyo. Awu, haleluya. Haleluya. Singabantwana bakaNkuluNkulu, asenzi noma kanjani egameni likaJesu waseNazaretha. Kuthi makuthuke kwenzeka bese siyahamba siye kuye, ngoba uthi ohlabelelayo athi bonke abanethembeli njalo bayazihlambulula impela, ngoba bayakhumbula ukuthi ngathengwa ngenani elikhulu. Awu, haleluya. Sathengwa ngenani elikhulu. Awu, haleluya. Awu, haleluya. Sasixakekile. Awu, haleluya. Sasixakekile, sasikude noNkulunkulu, kodwa lafika leli nani, sathengwa ngenani, sangena nathi, sasizwa nathi, sabizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Emini masingakhohlwa lokho. Ukuthi sathengwa ngenani. Awu haleluya. Sithi noma ngabe sihambe emagcekeni asemakhaya kithi kodwa sithi sathengwa ngenani eliphakemeyo. Awu sithi thina sathengwa ngenani eliphakemeyo. Sithi siyabonga weNkulunkulu ukuthi wenza umusa. Awu haleluya. Wasithenga ngenani eliphakemeyo. Sasideliwe kodwa wena wasithenga ngenani eliphakemeyo. Sathengwa ngenani eliphakemeyo. Imizimba yethu ifanele ukumdumisa uNkulunkulu. Haleluya. Imizimba yethu ayifanele ukucomplaina kodwa ifanele ukubonga umusa kaNkulunkulu. Sihlabelele kanjalo sithi weNkulunkulu wanqaba nathi. Haleluya, wanqaba nathi. Sibonga lo musa ongaka, sibonga leli nani esathengwa ngalo. Awu haleluya. Awu haleluya. Sasikude kodwa wasondeza. Awu haleluya. Awu haleluya. Zazonakela izinto kodwa wafika wazokwenza umehluko. Thina nje sathengwa ngenani eliphakemeyo. Sathengwa ngenani eliphakemeyo. Sacela mfethu uye laphana ku chapter 7 verse 23. Nithengiwe ngenani elikhulu, ningabi yizigqila zabantu. Awu haleluya. Sithengwe ngenani elikhulu. Asingabi igqila zabantu. Haleluya. Sathengwa ngenani elikhulu. Abakwazi ukufika abantu bezoshintsha egameni likaJesu waseNazaretha ngoba thina singabakhethiweyo ngoba sithengwe ngenani elikhulu. Awu haleluya. Futhi ngendlela esithenge ngayo ngenani elikhulu nezimo asikwazi ukushintsha egameni likaJesu waseNazaretha ngoba sithengwe ngenani. Haleluya. Asikwazi ukuba igqila zezono kodwa sifanele ukuba sibe ngcwele phambi kwakhe, sifanele ukuba sentandweni kaNkulunkulu ngoba thina singabakhethiweyo, sathengwa ngenani eliphezulu. Awu haleluya, sathengwa ngenani eliphezulu. Haleluya. Asisafanele ukugqilazwa izono thina. Hawu haleluya, ngoba thina saphunyuka. Awu haleluya. Awu haleluya. Salandwa haleluya. Uyethi ohlabelele athi uJesu uyi breakdown. Nathi salandwa khona ehlane le. Nathi salandwa ebugqilini egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Sasenziswa intando zabantu singakwazi ukwenza intando kaNkuluNkulu. Haleluya. Kusuthi njengamanje umuntu usuka entandweni yomuntu aye entandweni kaNkuluNkulu. Haleluya. Kusuthi ke manje awusakwazi ukuba sentandweni yabantu kodwa uba sentandweni kaNkuluNkulu. Haleluya. Kusukuthi ukuthengwa ngenani kusukuthi usuphila intando kaNkuluNkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Awusakwazi ukuyiphilela wena egameni likaJesu waseNazaretha. Ngaphakathi kwakho sekuphila intando kaNkuluNkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Bekuzwa abantu uhambe endleleni uthi yenza intando yakho Nkosi, ngizinikela kuwe manje ngoba wena usisigqila sikaNkuluNkulu, ngoba uyisigqila sezinto kaNkuluNkulu. Ukuvuke ekuseni ngo-3 uthi wena baba uyinkosi yamakhosi, angithi usukile ebugqilini bentando yabantu, usuka intando kaNkuluNkulu, usuyisigqila sikaKristu. Haleluya. Hawu haleluya. Usuyisigqila sikaKristu. Uthi noma ubuza ubuthongo bese uvela uyavuka ngoba wena uyisigqila. Kube khona imessage efikayo ithi khulekela ukuthi ngoba wena uyisigqila egameni likaJesu waseNazaretha. Oh haleluya. Oh haleluya. Siyigqila sevangeli, siyigqila sikaNkuluNkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Awu haleluya. Awu haleluya. Sinendawo yethu yokuthandaza. Awu haleluya. Usho njalo umhlabeli athi nginendawo yami, ndawo yami yokuthandaza. Awu haleluya. Ekasingabe isekhona indawo yakho yokuthandaza. Awu haleluya, isigqila sinendawo yayo yokuthandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Isigqila esathengwa ngenani eliphakemeyo sinendawo yayo yokuthandaza. Kaze lisekhona yini ithuba lokuthandaza? Oh haleluya. Kaze isekhona yini isikhathi sokuthandaza? Oh haleluya. Kaze usayikhumbula yini wena ukuthi ungubani? Haleluya. Angithi uthe meqhubeka lapha yana wathi ngemizimba yethu sidumisa uNkulunkulu, ngemizimba yethu sinikela kuye konke, ngemizimba yethu siyathandaza sithi wena Jehova uyinkosi yamakhosi. Haleluya, haleluya. Siyigqila zevangeli. Awu haleluya. Ithi ithi noma ngabe kuthiwa inyama yethu ithi eyi namhlanje ke awukwazi ngempela ukuya, bese kuvuka lento ethi wena wathenga ngenani elikhulu egameni likaJesu. Uthi kodwa uNkulunkulu ke mina ke bengeke yini ngagijimela endaweni yami yokuthandaza ngoba ngikhumbula umusa owangezela wona. Angikwazi ukuhlala lendlu, ngifuna ukuyomdumisa. Kube yilento ekuphushela khona. Isakwazi yini ukuphusha? Sizothi emini lento ake iphushe, iphushele uNkulunkulu. Haleluya, ake iphushe, iphushele ebukhoneni bakhe. Haleluya, ake isiphushele enkosini, ake isiphushele enkosini, ngoba thina sathengwa ngenani elikhulu. Haleluya, haleluya, sathengwa ngenani elikhulu. Asikwazi ukujabhiswa izinto. Haleluya, asikwazi ukujabhiswa izimo. Sathenga ngenani elikhulu, siphambana nezimo. Haleluya, sithi izimo zikhona, sithi uyahalalela. Haleluya, sithi izimo zikhona, sithi uyakhazimula. Awu sithi baba ungcwele, sithi Jehova akekho njengawe, sithi uyinkosi yamakhosi emhlabeni nasemazulwini, akekho njengawe. Egameni likaJesu waseNazaretha siso thina sidumisa uNkulunkulu. Uyadunyisa uNkulunkulu, uyabonga uNkulunkulu, uyaphakanyisa uNkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Awu haleluya, awu haleluya. Noma sikhathala endleleni, kodwa yena usipha amandla ngoba wasithenga ngena. Haleluya, haleluya. Singayithola yini igqila zevangeli kulezi nsuku? Singayithola yini abantu bakaNkulunkulu abazothi weNkulunkulu thina sinamathela kuwe, weNkulunkulu sifisa ukuba igqila zakho, weNkulunkulu sifundisa intando yakho baba, noma intando yakho ingekho lula, kodwa weNkulunkulu ake usifake entandweni yakho, sihlale emNkulunkulwini egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Singene ekuseni siyigqila, sithi namhlanje Nkosi ufuna senzeni baba? Baba yini oyifuna kithi egameni likaJesu waseNazaretha? uNkulunkulu yini oyifunayo kithi? Ufuna baba ukuba sikhonze kanjani? Ngoba ukhuluma lento yokuthi wathengwa ngenani, ufuna uNkulunkulu ukuthi akwenzise lento afuna ukube yiyona egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya, haleluya. Uzubone ngempela ukuthi sathengwa ngenani elikhulu. Uma ngabe laphana ekhuluma laphana kuGenesis chapter 1, uma sekufika la esimeni sikhona sekufanele kudala umuntu, umuntu akadalwanga njengesilwane, kwathatha isikhathi. Okusho ukuthi uNkulunkulu unendaba nomuntu. Awu haleluya, okusho ukuthi uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Haleluya, okusho ukuthi uNkulunkulu uyesibheka isidingo somuntu. Haleluya, awu haleluya. Umuntu uNkulunkulu uyamthanda, umuntu uNkulunkulu uyamzwela egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Senzele umusa omkhulu, senzele umusa omkhulu egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya, haleluya. Engathi singawukhohlwa umusa esenzelwa wona egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Leli nani leli esathengwa ngalo, haleluya, leli nani elikhulu esathengwa ngalo egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Sithi noma ngabe kuthiwa siyajabula, sithi noma ngabe kuthiwa siphakathi kwabantu, kubonakale ngempela ukuthi lo muntu lona wehlukile. Haleluya. Thina singabahlukile egameni likaJesu waseNazaretha, singabahlukile, asifani nabanye ngoba sathengwa ngenani elikhulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Igazi lakhe lehla lazosigeza. Awu, haleluya, ngoba thina sathengwa ngenani elikhulu egameni likaJesu waseNazaretha. Igazi lakhe lehla lazosusa izono egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Sasigqilazekile, sigqilazwe izinto, sigqilazwe ngisho nama sigqilazwe izinto ezingasisi indawo, sigqilazwe izinto ezisiqedela imali, kodwa laselifika leli nani lasosithengwa, sathengwa ngenani elikhulu egameni likaJesu waseNazaretha. Sasingabafileyo, kodwa lafika leli nani elikhulu lazosithenga egameni likaJesu. Oh, haleluya. Sasihamba mamkhoza, sihamba singqubuza, sikhala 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 lapha nalapha, kodwa lafika leli nani lesosithenga. Sesiyakwazi ukuthi izinto mazonakele siyothi, weNkulunkulu, weNkulunkulu, senze njani uma kunje? WeNkulunkulu, ngenelela nakulesi simo. Thina sathengwa ngenani elikhulu. Oh, haleluya, sathengwa ngenani elikhulu. Sasingakwazi ukulala ebusuku, sixakwa izimo egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Sasingakwazi ukulala ebusuku egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ufike okuyimoya isicindezele egameni likaJesu, sithi silele, kodwa laselifika leli nani, ngoba sanikwe zigunya lokuthi masimemeza sithi ngegama likaJesu waseNazaretha, bese kuyadeda konke ngegama likaJesu. Hawu bakithi, sathengwa ngenani elikhulu, wafika umhlengi wazohlenga. Hawu, haleluya. Oh, sasingenakho ukuthula, kodwa yafika inkosi yokuthula yazoletha ukuthula egameni likaJesu waseNazaretha. Usizwe sehlabelela sithi, ngizwa ukuthula nokwenama empilweni yami ngoba sekufika inani, sathengwa ngenani. Awu, haleluya, sathengwa. Awu, haleluya, sathengwa thina, sathengwa, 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 sathengwa ngenani elikhulu. Ho ho ho, sathengwa ngenani elikhulu. Sathengwa ngenani elikhulu. Haleluya. Sasiyigqila mamkhoza, sikhiphe iy'mali zethu, sifuna impilo, siphinde sesisale sikhiphe konke, sale sesingenalutho, kodwa emveni kwalokho futhi kusale isimo sibe njalo egameni likaJesu waseNazaretha. Kodwa kwasekwehla umuntu, kwasekwehla umuntu emazulwini, haleluya, owakwazi ukuzosikhulula. Uma sithi ngempela sikhuluma ngobukhululi, sikhuluma ngaye uJesu owakwazi ukuba ehle azosikhulula egameni likaJesu waseNazaretha. Yena ongathengwa ngemali nangegolide, sifika nje kuye nje senze isivumelwano, sivume. Haleluya. Senze isivumelwano, umuntu ayivumele yena, athathe isinqumo, avume. Bese ke bese ngaphakathi kuye ke kuhlala isivumelwano egameni likaJesu waseNazaretha. Uma ngabe kuthiwa sesingenile ke isivumelwano sesikuye, uthi noma ngabe ethi wenzani, kodwa manje kusho ukuthi kunento eyangena. Haleluya! Kunesivumelwano esithi masifika sikwazi ukumbamba umuntu, sikwazi ukuthi singasakwazi ukuphuma. Uthi noma uthi uyaphuma kusaphumeki, ngoba wenza isivumelwano egameni likaJesu waseNazaretha. Emini kunesivumelwano nje umuntu ekumele akwazi ukusithatha ukuze impilo yakhe ibe right. Kunesivumelwano esikubona noma ngabe kuthiwa usucashile, kodwa siyakubona isivumelwano esikhumbuza noma ngabe kuthiwa usukhohliwe ukuthi wena ungumzalwane, kodwa sibuye isivumelwano uthi noma ngabe amandla phela usungasakwazi ukuthandaza, usuyihlalele nje, kodwa uzwakala usuthi wena baba usekhona Nkosi, wena baba uyayisiza impilo yami, wena baba uyangilekelela. Awu baba, ngiyabonga ukuthi inkosi abuyile amandla, ngiyabonga ukuthi usenguye uJehova, ngoba kugcwele isivumelwano. Kunesivumelwano ekumele umuntu asithathe esizomsisa endleleni. Uma singekho isivumelwano ngeke uzukwazi. Umuntu udinga isivumelwano esiuJesu. Umuntu udinga ukuthatha isinqumo athi Jesu ngiyawamukela. Haleluya! Kube namazwi ashoyo, ngoba lawo mazwi ayambamba noma ngabe kuthiwa usekuphi, ethengani wena ngalela langa waphakamisa isandla wathi simbambe isivumelwano, noma ngabe usesendaweni engafaneleyo, kodwa simbambe isivumelwano, simkhumbuze ukuthi ungubani. Sathengwa ngenani elikhulu. Haleluya! Sesothandaza, kodwa nje sathengwa ngenani elikhulu. Iyazama imindeni yethu, ithi iyasithatha mamkhoza, iyasihambisa ukuthi siyofuna okungconywana, kodwa manje kwasekuhluleka, kwabiza ukuthi manje kumele kufike lo onenani elikhulu. Haleluya! Onenani elikhulu, onenani elingapheli. Haleluya! Onenani olithola nsuku zonke. Haleluya! Ohambe ngqongqoza amfuna umuntu, ohambe ngqongqoza ambheke umuntu, amlande umuntu, amtshele umuntu athi uyamthanda umuntu egameni likaJesu, amkhumbuze umuntu athi ngakufela. Haleluya! Athi kunegazi elagobhosa. Haleluya! Athi kunamanxeba engawezwa, ngcono uvele uze kimi, ngcono uvele uzothola usizo kimi, ngoba mina ngedwa engakwazi ukufela. Nesihamba nabo nesithi baseduze kwethu, ngeke baze bakwazi, ngeke baze bakwazi, ngeke baze bafinyelele kuleli nani egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya! Noma ngabe kuthiwa bebesithembise izethembiso engakanani, kodwa kunomuntu wezethembiso zangunaphakade. Awu haleluya! Kunomuntu ongajiki, kunomuntu ohamba nawe indlela yonke, kunomuntu ekumele sihambe naye owasithenga ngenani eliphezulu. Haleluya, haleluya! Kunomuntu emini ekumele sihambe naye. Haleluya! Uma ngabe kufanele kube khona esibashiyayo, asibashiye bese sihamba nalomuntu oJesu ozokwazi ukusilungiselela izinto. Sithi ukuhamba noJesu, siyahamba nabantu bashiye endleleni. Haleluya! Kodwa uJesu uma sihamba naye, sihamba naye imihla yonke, akashiyi endleleni. Noma ngabe kuthiwa sesikhathele, uyasibamba ngesandla. Awu haleluya, awu haleluya! Uyasibamba ngesandla, haleluya. Uyasibamba ngesandla sakhe, uyasibamba ngesandla sakhe, bese yasilondoloza, bese yasigcina. Akasidedeli, sikhona isandla esingadedelani. Awu haleluya, kukhona isandla esimbambayo umuntu, simbambe njalo, simbambe njalo umuntu. Sesothandaza, kodwa kunenani elisithandayo. Oh, kunenani elisithandayo, kunoJesu osithandayo, kunoJesu osigonayo. Haleluya, asigona, uyasigona, uyasigona, akasidedeli. Haleluya, akanayo yena imigomo nembandela, kodwa nje uyasigona, usigona noma asigona, uyasigona, uyasigona, uyasigona noma hayi ngoba kodwa noma abantu bayasho bethi ayibhedile vele akathi kuma kancane, kodwa uJesu vele athi noma noma ungowami, noma noma kuthiwe ngakwenza ukuthi, kodwa ungowami. Haleluya, ngoba wasithenga. Kunenani elikhulu esikudingayo elasithenga, base lisithengile, bese imizimba yethu ebonga uNkulunkulu ngalo, imizimba yethu idumisa uNkulunkulu. Haleluya, imizimba yethu ibe sebukhoneni benkosi. Haleluya, ngoba sibuka umuso ongaka, sithi uNkulunkulu waze wawenza umehluko empilweni zethu egameni likaJesu waseNazaretha. Asibona thina abantu bokudangala, asibona thina abantu bokukhathazeka, ngoba siyaqonda izwi ukuthi thina, awuthina, thina thina sathengwa ngenani elikhulu. Awu haleluya, sasikude kodwa yena wafika wasithenga ngenani elikhulu, thina singabakhethiweyo. Haleluya, ngishilo ngathi thina singabasebukhosini bakaNkulunkulu, siyindlalifa zezulu, sathengwa ngenani. Haleluya, sathengwa ngenani. Engathi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani, kodwa ukhumbule into ukuthi wathengwa ngenani. Haleluya, wathengwa wena ngenani elikhulu egameni likaJesu waseNazaretha. Kunenani elikhulu, elikhulu. Wawusigqila, sasiyigqila, siyigqila, siyigqila, washintsha saba yigqila zevangeli. Sasiyigqila zabantu, makuthiwa shona le kushonile, makuthiwa yenza ukuthi wenza ukuthi, makuthiwa makuthiwa khuluma kanje khuluma kanje, makuthiwa yenza nje uvele wenze nje into engekho right ngoba uyisigqila egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya, namhlanje siyaphuma ebugqilini. Haleluya, ebugqilini bethu, kodwa siza sizoba sebugqilini benkosi, sizosetshenziswa inkosi. Imizimba yethu sizoyinikela enkosini ukuba izodumisa uNkulunkulu. Enganuthe yena wathi imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu, imelwe ukumdumisa uNkulunkulu, limelwe ithempeli likaNkulunkulu ukumbonga uNkulunkulu, limelwe ithempeli likaNkulunkulu libe semNkulunkulwini egameni likaJesu waseNazaretha. Sathengwa ngenani. Hawu haleluya, sathengwa ngenani. Haleluya, uzabuze athanazi yini? Hawu haleluya, athanazi yini? Ngathi usikhumbuza ukuthi anazi yini ukuthi nina ningabahlukile, ngalithenga ngenani elikhulu, anisafani nabanye abantu egameni likaJesu waseNazaretha. Imizimba yenu kukhona la kumele ingabi khona khona. Haleluya, imizimba yenu ibe semnkulwini, izodumisa uNkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Awu thina singabakhethiweyo, singabakhethiweyo, sathengwa ngenani elikhulu. Engathi singathi noma sihamba sithi weNkulunkulu siyabonga. ukuthi wasikhulula siyabonga ukuthi wena nkulunkulu wasithenga ngenani elikhulu siyabonga nkulunkulu ukuthi wasikhipha ebugqilini wasifaka ekuphileni siyabonga baba wethu ongcwele ukuthi wasikhipha ekufeni wasifaka ekuphileni kwangunaphakade sibonga ukuphila siyabonga wenkulunkulu waze wawunkulunkulu empilweni zethu waze wasenzela umusa thina wenkulunkulu sasikude nawe sasikhonsela abanye onkulunkulu kodwa wena wafika nkulunkulu wethu wasithenga ngenani ah sesiyathandaza bazalwane sathengwa ngenani sathengwa sathengwa ngenani sathengwa ngenani noma ngabe kuthiwa kuphi kodwa wathengwa ngenani noma ngabe kuthiwa kusiphi sona isimo kodwa wena wathengwa ngenani awu haleluya noma ngabe kuthiwa ucwile kuphi kodwa wena wathengwa ngenani elikhulu egameni likajesu wasenazaretha awu haleluya nangu lo emini owakuthenga nje ngenani elikhulu sesiyathandaza awu jesu sesiyathandaza thina nje sathengwa ngenani sathengwa ngenani elikhulu sathengwa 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 thina ngenani elikhulu sathengwa ngenani elikhulu sathengwa ngenani elikhulu sathengwa ngenani elikhulu kwakade sicwilile sicwile ezonweni kodwa wofika wazosikhipha thina sathengwa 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 ngenani elikhulu sathengwa thina sathengwa sathengwa siyakhunjuzwa emini ukuthi sathengwa ngenani elikhulu sathengwa ngenani elikhulu imizimba yethu ifanele ukumdumisa unkulunkulu ngoba sathengwa ngenani elikhulu sathengwa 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 ngenani elikhulu sathengwa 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 ngenani elikhulu sathengwa ngenani elikhulu egameni likajesu wasenazaretha sathengwa sathengwa ngenani elikhulu